Bendlondlo endopaphekhanda ninabe kashala kamezi yaphuza umlaza ngameva ninabelembe eleqamanya amalembe ngokukhalipha sibuya kulina ke siyakhuleka sibuya kwi-channel yakhe ngonqa phambili Newflick kwingosi ke yekhethelo lasihambela khona abalambi indabuko ngokuhlukahlukana kwabo senqake igodi noma ke sikhuphuka imihosha swela imifula sokulandela abalambi indabuko abahlaba hlosile nesinethembo lokuthi uma sikhulume nabo bayokwazi ukuthi bekwelekelele kunanoma ke yipi inkinga obhekene nayo igama upastor weningi uDokotela Sivakashele bambiza ke the Lion of the North kube silasenyakatho ungokudabuka lapha na ke eLimpopo la eqhamuka khona njengamanje bambiza ngomanyelo isibongo Dokotela kunjani Sikhona kunjani pastor? Ungomunye ke wodokotela abangawuphatha umuthi omubi abaphatha imithi emihle uthi yena akawuphatha umuthi omubi uphatha umuthi wokuphilisa umuthi ophambene nokulunga umuthi ongalungile akawuphathi awukho futhi esikoleni sakhe ungomunye ke wabantu abanamakhemisi amakhulu kakhulu ePitoli njengoba ke ikhemisi lakhe nje sikulona kuyisigolo sakhe liphethe ke yonke inhlobo yezinto ongasicabanga izinto ezithinta ke isinto ngaba yinkamba amabheshu imikhonto nezikhali nako konke nje ongacabanga imithi abalaphi indabuko abaningi bayeza ke bezothaka kuyena bezothatha izinto abokwazi ubihlanganisa ngazo amakhambi nawo bungomunye obalaphi ngakwazi ukuvakashele ke le chemist lakhe la uzothatha uzosicaphunela namuhla ke esibheke kona nje la usothinda nje udaba lwesifulane isitubo noma ke isifura isifulane yes so besibheka ke udaba othinda ke isifulane isilonda esingapholi engenzeka sikuhlupha kodwa namhlanje yena nje ukusibona sivunule kamnandi kangaka sibuye sikhumbule la njengoba kuyinyanga yamagugu kungumhla ka 24 September la noma nje inyanga isuka iqala kuSeptember thina ke isintu noma ke ngolwimi likaMageba sithi ke umandulo inyanga yamagugu la sibungaza khona okungamagugu isintu ngamagugu ethu thina njengama-Afrika thina bakuleli ngabadi sikupha ke ngokuthi sivunule sikhumbule ukuthi saqhamukapi noma ke sivelaphi imvelaphi yethu le mosibona sigwe kanjena sisho ukuthi ke siyayiqhenya ukuthi ke singaba seAfrika sila noma ke singaba kuleli ngabadi ngokuphelele singumsinsi wokumila la kuleli ngabadi kanti ke asivele singene sigcile Dokotela kufuna la silibheka udaba lesifulane yabo ukuthi abantu abaningi banezilonda nje manje ezingapholi esesibahlupha isikhathi eside uthi wena Dokotela yakwazi ukulapha lokho ngiyakwazi ukwalapha so isifulane yeah umuntu njengamanje uthi nginesilonda esingapholi okwenzeka isifulane uyathembisa ukuthi na kanjani uma ke wafika ezandleni zakho Dokotela njenge Lion of the North wamthinta nje khona umehluka ngawubona yeah ikibaba nje ngithushe bathu abanji futhi sebaningi kakhulu sobasize ngempela yeah so ushuthi nje abantu abanesifulani abangakhathazeki bavele besukume beze kwena yeah abahle baamukelekile usho njalo kuDokotela ukuthi namukelekile so uDokotela lapha tshela mina ke umuntu ophethwe isifulani uma ungabekisa mhlawumbe how many days or weeks that person should wait until abone ama result isifulani mangingasicala namhlanje 2 days uzobabona ukuthi lapha ngiyaphola 2 days yaqala ube nomehluko yeah uzobona ama changes okay tshela mina Dokotela abanye banezilonda zoshukela mhlawumbe uyakwazi ukuthi hayi lesi isilonda soshukela lesi isifulani how do you see this is isifulani this is isilonda soshukela rakhona ubona siyakhona ukubona ukuthi lezi zize shukela lezi zize mono kisa jealous sifulani ikidloja bathu ba jealous ubuthakathi bakloya yes yalo gabe se motho le ana le shukela o tshwanetse gore a fole dintho ntho ela tshwanetse gore e fole even if unoshukela siyaphola yeah siyamala pha nisilonda soshukela makafika kuwena excuse me uyakwazi ukuthi umthinde nje umuntu phinda ubone fanele ntho ela e fole ashale neshukela ishukela asiyalapha ishukela nilaphi but ilonda le fanele isilonda soshukela siyalapheka sona thobe uthi uDokotela la ungabe unesitubo noma unesifulani uvela kuthinte eva kwensuku nje ezimbili ungabe usuqala usibone sesiqala ukoma noma ke seyisilonda ke soshukela kodwa ke noma angeke ulapho ushukela kodwa sona isilonda uma ke wasithinta ukhona umehluko ubonakalayo njengamanje Dokotela la uthe ufuna abantu abathathu 3 people abanesifulani uzoba lapha mahhala yebo ngiyabafuna la mara abastata njoba sihle noDokotela into ayivezayo la uthi ufuna abantu abayi3
first come first serve. Abantu abawu3 uzoba lapha mahala babuye bethula ubufakazi ukuthi mina ngafika kudokotela nginesilonda esingapholi sesipholile ungilapha emahala uthi bayi3 mahala dokotela mahala free. So uthi uzolapha mahala uma unesifulani uzazi ukuthi unesilonda esingapholi noma wazi umuntu onesilonda esingapholi ngenxa yokuthi bamtshupa lo muntu noma bamfakela isifulani ngenxa yomona. Thintana ke nodokotela uManyelo the Lion of the North ola ePitoli njengamanje ukuthi ekwazi ukumthinta baba u3 nganza kwethu 3 uma seningaphezulu kwayi3 sezoqala ke ixoxisane ukuthi ke kodwa laba abo3 bokuqala bazolashwa mahala futhi bayobuya bethula ubufakazi ukuthi balashwa la ekhaya esigodlweni baphila futhi. Yebo baswanele batla babulela uri balafile bafodile. Okay omunye kuzothi mhlawumbe makungenzeka ukuthi akangeni ulapha abawu3 so ube late but unasilonda ufuna ukulashwa so loyo muntu loyo uchacha kanjani lo uzobhadala lo uyabhadala. Yeah. Okay then but mhlawumbe ngafuna lungise malini maybe just an estimation ukuthi minimum. Yeah ngamchacha 5,000. Oh yeah. Okay so umuntu ukhokha half. Yeah ngakhipha deposit umlaphe asabona umehluko abuya afake ke meaning amount kanjalo. Injalo ke indaba la udokotela ke usekhona inganza kwethu sicela abantu abayi3 abantu abathathu abanesifulani bazolashwa mahala uma uke waba neshwa ke wangakwazi ungena kule 3 usuyokwazi ukuthi ufake okuncane ngaphambili udokotela bese ekusiza ekulaphe. Dokotela ungakhuluma nabantu ukuthi ubashele inombolo zakho ukuze bakwazi ukuthi ke bekuthinte uma befuna ukuthi besizakala. Yeah, I'm a number 1 076 9625 704. Njoba senzile. Elinye 079 535 1069. So it2. So udokotela uma befika kuwe usebenza how many days a week? Ngisebenza Monday to Saturday. Oh, from 9 to 6 Monday to Friday. And then Saturday from 7 to 2. Okay. Izweleke ngaza kwethu kusuka ngo7 ekseni phakathi neviki kuya ku6 ntambama kusuka ngomsombuluko kuze ku Friday bese kuthi Saturday uthi 7 to 2 to 2. Ngo7 ekseni kuya ku2 emini uyakwazi ukuthi uze uzoyithathela ukuphila uzocaphuna nje ukuphila nje nawe thatha ukuphila kwakho bese uyahamba ekhaya ubuye uzothula itestimony ubufakazi ukuthi waphila la kwaDokotela. Siyabonga kakhulu Dokotela abantu abakuthinte nikwazi ukulekelelana. Siyabonga kakhulu nje nakuwe mbukeli ukuthi uthatha ithuba wabukela lo mfanekiso oqoshiwe enza ke isiqiniseko sokuthi nje ubusubukile wena utshela nabanye abantu ukuthi kukhona uDokotela uManyelo ose ePretoria ukhona iLion of the North ibhubesi lasenyakatho elikwazi ukuthi lilapha umuntu isilonda siphole nya kube ngathi akasabe naso umuntu isilonda sesigubhekile sesifulani isilonda esigubhekile esesithubo usilapha siphele nya usale upholile. Ukhona ke lo muntu loyo abantu abangalimali abantu abangafi ukhona usilibonile ukuthi ulwazi lukhona ivideo leyo usuyibonile enze isiqiniseko ukuthi ke uyayisabalalisa ivideo. Siyabonga kakhulu. Bonga mina pastor. Qhubeke nokubungaza inyanga yamagugu niqhubeke noma kuseyindlulile inyanga yamagugu le inyanga yesintu iqhubeke nokubungaza amagugu niqhubeke nokubungaza imvelaphi yenu niqhubeke nokucelebrate ukuthi ningumsinzi wokumila kuleli ngabathi niqhubeke lokukuthokozela ukuthi nina nibe indabuko bala eAfrika. Siyabonga.